uNkulunkulu akakulonde kubusise igama kuPastor ngichanele yofika ukubaleka okufanele sicela kwena ukuthi isebenzisa inamba uma umlandeli kusona nikuseni lapha ntambama kuma calls kuphela not WhatsApp not kuma SMS. Nesibheka la uNatasha amandawana ukuthi sawubona mfundisi ukusho ukuthini uphupha kuhlupheka nomuntu wakho shuthi uphupha ehlupheka enokuhlupheka to be poor. She saw herself so poor with her boyfriend. They were very poor. Poverty stricken. Ow. Okay. Number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha uhlupheka sikuthatha njengophawu oluhle uma ukuthi uyahlupheka. Lusho ukuthi nakuba ungase ubhekane nazo izilingo okanye ihibe noma ivivinyo kodwa lindela umzuzu wenhlanhla nesibusiso esiyothi masifika sikulethele ingcebo nenhlala kahle. Lapho uyothokoza ubuse futhi utamase ngenxa yokuphumelela nokungezikhwepha nokusikhandla kwakho. Lokho sikujwayele ukwazi. uJobe 42:10 uJehova wambuyisa uJobe kuhluphekeni lapho ekhulekela abangani bakhe wenezela kukho konke uJobe ayenakho ngokuphinda kabili. 2 Kwesinye isikhathi uma uphupha uhlupheka kuyaba uphawu olubi uma uhlupheka osuke lusho ukuthi empeleni kungenzeka kumele ulinde uthandaze, kumele uqinise umkhuleko uphinde uzile kakhulu ngoba noma ke uthole usizo lwabelaphi behambe bekulahle wena phinde bakugeze umoya omubi izithe ezivusayo ukuze wena uhaqwe inhlupheko. NgokaLuka 16:20 kwakukhona futhi othile ompofu igama lakhe kwakunguLazaro. Wayebekiwe ngasesangweni lesicebe egcwele ilonde langazelela ukudla imvuthuluka ewetafuleni lesicebe. 3 Kuyenzeka uma uphupha uhlupheka kube uphawu olubi uma uhlupheka olubuye kwesinye isikhathi luchaza ukuthi kungenzeka kumele ushintshe ukwenza, kumele ulungise indlela zakho, kumele ulungise inkambo yakho, kungenjalo uzozilandela ukuhlupheka. Izaga 24:33 ubuthongo obuncane, ukozela okuncane, ukusonga izandla kancane kuze kulalwe bese kuthi ubumpofu bakho ufike njengomhambuma nokuswela kwakho njengomuntu wesihlangu. Izaga 20:13 ungathandi ubuthongo, funa ufikelwe ngobumpofu, vula amehlo akho uyakusuthiswa ngesinkwa.